Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile ichithwa ingqole endala yakithi wamalandela Inobo Heritage TV zibuya inhlazana. Lina besilo nabedlula mithi yamakhosi edla kwezinye izihlahla siyanibingelela ohlelweni lenu zibuya inhlazana. Sesifikile-ke uNtwana Kinobho Mpokamilazi angihambi ngedwa ngihambe nenyosi umdletshe induna yengonyama sizonithula-ke kusuka nokuhlala udaba noma izinto ey'thinta umlando ubukhosi bakwaZulu kanjalo nomlando wethu njengamaZulu nayo yonke imikhosi yenziwayo endlunkulu. Wena kaMsushwana asikubingelele sikwemukele zibuya inhlazana. Awu angithokoze labezitha ngithokoze nakubabukeli nakubalaleli nakubo bonke nje abenkosi ngemkhakha yabo yonke. Wena Usilo sibuke ikhathi eziningi uma sibuka umlando nokubunjwa kwesizwe samaZulu sisuka kumbumbi wesizwe ilembe likamanyama amalembe ngokukhalipha nodumo ehlezi kamenzi undaba ocaba ngomkhonto amanye amakhosi ecabanga amazembe ehlanganisa umbuso wakwaZulu ngamabutho. Uma silandela umlando uveza ukuthi kuzo zonke izigigaba ezazikhona izimpi ukunyakaziswa kombuso kwakuthintwa amabutho. Kamuva nje sibuka imikhosi yonke yasendlunkulu eyenziwayo noma ngabe yimuphi umkhosi owenziwayo kodwa sibona kukhona amabutho. Siyasibona noma ngesiwona umkhosi lapho nje okuvela khona ingonyama isilo indlula mithi yamakhosi sibona amabutho. Sikubonile futhi nasesilweni esibuzileyo uphejana ephuma esiqoni kade bekuvalele ungalonde kagabela ungangoyisinswana noma sebethe bathinta kuyahwaqabana. Nina besilo-ke sibona amabutho eba yingxenye njalo yesihlalo eba yingxenye lapho ingonyama ebonakala khona. Mhlambe wena kaMsushwana ukusihululela nje ukuthi ubumqoka bamabutho kusukela kusabunjwa lesizwe esikhulu kangaka nesinomlando omkhulu kangaka liyini iqhaza nobumqoka bamabutho nazo zonke-ke iy'nhlaka ey'thinta impi yesilo noma impi yengonyama sindazo. Labezitha umntwana uphawula ngesihloko esibaluleke kakhulu. Onke amakhosi ilembe lingakafiki ayemi ngebutho ngoba ayikho inkosi okwangathiwa ingahlala ngaphandle kwebutho ngoba abafika bengafike bahlasele nje kalula bayibulale leyo nkosi bathathe inkomo bathathe intombi nakho konke kuhamba ukuthi njalo kuphelile. Into yokuqala evikelayo ebukhosini yibutho, ibona abavikeli ubusuku nemini. Akukho nje mangaphandle kwebutho abukho ubukhosi. Yingakho-ke ingonyama uShaka yabuka kwakhiwa amabutho, kwakhiwa indlela alwa ngayo amabutho. Yaba nalokho-ke kuyo okwafika funa basiqinisele le ndaba yebutho okwafika ukuthi elayo ibutho uma kuyoliwa uma lingezukwenza lokuthi insizwa ithwele ithala lemkhonto mhlawumbe iyishumi kuyothi-ke mabeza laba-ke kucitshwaneke makuphela imkhonto nibaleke. Yathi yona no akusiyona indlela le. Mina wami amabutho kungaba yinto enhle uma ungathiwa insizwa nje iphethe umkhonto owodwa. Laba mabeciba ushaya umkhonto ekuthini isihlava iziyofika eduzane ifike ibulala umuntu.
Yindlela ke eyenza ngayo esheshayo ukuthi elaye ibutho iliqeqeshe kanjalo iliqeqeshe kanjalo. Okwathi yempini yokuqala liqala ukuphuma impi lashaya lalahla. Abadideka abantu ngoba yisu ababengalazi leli lokuthi kwenzeke kanje. Iyaqhubeka-ke ibutho ilakha liba liningi ngoba mayisifike lapha ngoba ibuya nazo insizwe ezintsha zizokwandisa ibutho lothu. Ibutho into eyayikhuliswa ngaphandle kwelizalwane, lalikhuliswa ngoba kuyohlaselwa laphaya banqotshwe kubuye nensizwa. Konke-ke nentombi khona nenkomo eyohlasela laphaya, kubuye nensizwa kubuye nenkomo. Kwanda ukudla lapha nalezi inkomo ezizodliwa yilo ibutho phela akukho okunye okuthena kwakudliwa kwaZulu, kwadliwa ibutho lidla inyama. Kwalokho nje ukuthi ibutho lidla inyama lapho ufanele ubone khona ukuthi iyiphi le. Ukwakhiwa-ke kwebutho, izigaba zalo nabazalwayo behalela ukuba sebuthweni ukuze inkosi inqoba ngebutho. Ngakho akukho okunye ongathi inkosi inqoba ngakho ongakuchaza, inqoba ngebutho layo ngamandla alo. Sike sibone nje Msindazwe ukungena eDevini, sibone kuhulumeni mhlawumbe kwezombusazwe nombangazwe uthola ukuthi sekukhona umbutho wamasosha usudla umbuso noma usuketule osesihlalweni sombuso walolozwe sekuyilona butho eseliqaqula manje ukuthi ubani uzohlala esihlalweni. Lokho ukhona lezi into enomehluko lapho. Masikhuluma ngobuholi bezombusazwe noma bezombangazwe, sikhuluma ngabantu abangenalo idlozi, abangenawo nje ukuthi ukhona lowo moya ngoba phela manje kuzoba umoya kabani. Thina lapha sikhuluma ngebutho lakhelwa enkosini, iy'nkosi beyisizwe bona. Asikho isizwe laphaya kuhlangene labo bantu abaqoqwe ulowo. Ngeke nje uthi maqalwa kuvulwa iphalamende ngenza isilinganiso noma la e-KZN ngiyeke kweli national ukuthi ungaqala kubongwe iy'bongo zikaMdlalozo waba undunankulu wokuqala, kubongwe undunankulu, cha ujahe umtshalo ngoba umdala, kukhona upeni ngubani ngaphambi kwayo. Kunjalo. Cha Msindazwe, nake ngithandisa izinkulumo zakhe engazi ukuthi umuntu engayiqoqa ayithole kuphi. Bayisho khona athi cha angeke sivume ukuba lesichathe simile ngokuba kalungeni uphondo, silindeni siguqe. Zikhona lezo nkulumo ungeke uyiswele, zikhona mase nifuna nje noyilandela nize niyithole. Ngizama-ke manje ukungena-ke ebuthweni kwase kuhamba-ke ukuthi uma kuphela iminyaka mhlawumbe emibili noma emithathu noma emine sekuney'nsizwa eseyikhulile bese zibuthwa nazo zizofakwa ebuthweni. Kodwa kobe kubalulekile kulokho kwakuthi uma kubuthwa ibutho elincane kuthiwa ilona khala lempi elizohamba phambili. Ibutho nebutho-ke beliba nenduna yalo. Ingonyama ibimemezela ibutho ibisimemezela induna yalo. Ekhona kumdidiyeli lo odidiyela onke lamabutho, kodwa nje ibutho nelibutho beliba nenduna yalo. Ngathi nje ingonyama yagcina enaleni, angiyiboni kahle kuKhandampemfu ukuthi ubani eyamenza induna uKhandampemfu, kodwa enaleni yabakhona induna yenala. Ngoba kubalulekile Mageba ukuthi ekhona umdidiyeli, kodwa ake kube khona phela ukuthi ibizwa ngamabutho. Uma nje kuzothi inala iphuma ithi qekela, uKhandampemfu luphume lume lapha, uDaba kusuthi aphuma uphuma nenduna yakhe, uThulwana kaphume, onke lamabutho abuthwe ingonyama endala igcine kwayona ingasayimemezeli induna yalelo nalelo butho. Futhi ngamanye amazwi
konke sekungokomdidiyeli ngoba akekho osazothi mina ngiyinala bese kuthiwa iphinduna ena kanjalo kanjalo kanjalo. Kodwa-ke ukwakheka kwebutho njengoba iNgonyama nayo lekhona isilibuthile ibutho izinga elikhulu lelo njengenkomo mayizala kuthiwa iqephuke iphondo kube yizinga nayo nje sinalo izinga lobukhosi ngokubutha ibutho usilwanetshe esilindele ukuthi ayiwabuthe amabutho kanjalo alandelane lamana kodwa akufunde nawo ukuthi ibutho kufanele kube ukuthi liyahlonipha elincane lihlonipha lelidala kuhlonishwane kanjalo kanjalo kodwa mase kusempini kuya nokuthi insizwa ingena kanjani empini akusabhekwa ukuthi kungene liphi ibutho nentelezi kodwa hayi yasemakini kunjalo ngoba isizobonakala lapha magabuthinta into ebalekile intelezi mase niya lapha endlunkulu awenze yakini nawe kufanele ibe khona le ntelezi kasebukhosini esinihlanganisa nonke njengesizwe noma uyenzile yakini kodwa ibe khona le nhlanganisa nonke njengesizwe ngakho-ke ibutho ibona abaqondisi besizwe ibona abavikeli besizwe noma yini into embi laphaya kukhishwa ibutho usho ngathiwa nanzi ingwe isidla inkomo laphana kukhishwa ibutho lelo ikaka noma ngabe ibhubesi noma yini yibutho abekho abanye abantu abalwayo kwaZulu kulwa ibutho ngakho nje umfana wayethezalwa ahlaliswe endlunkulu afunde ukukleza azabuthwe angene ebuthweni ngoba uyisona mgogodla wesizwe asikho isizwe esingenalo ibutho kungashiwo nje kuthiwe isizwe esivikelwe ngubani inkosi yabevikelwe wona ngakho-ke noma yayiyaphi iNgonyama yayihamba nebutho kusahanjwa phansi uma nje sekumenyezwa ukuthi okwandaba uyobe sekuthini uma kuthiwa nje kwamenyezwa kwathiwa iNgonyama ngo-1925 iyeshoka uthi ibutho laphuma into eyayingakazi kubona ukuthi lalingakanani wayethi ubaba bathi lisawela la emhlathweni ikhala bona bayikhala lempi base beyosithela phezulu bephikelele shoko lokhu kuthule kuhanjwa phansi ukuyinikela kwebutho namandla ebutho okuyilapho amangisi abona khona ukuthi kanti uZulu khona ungaka into othi kwakumangalisa eshowe kuqala ukuhlangana uZulu namangisi lokwehlukana ondini mhla ka4 July 1888 bezoshisa singazwe uma sibuka amabutho emlandweni nje kukhona mhlambe igameko esiyitholayo sizizwa nangani njengabantu abalanda umlando ukuthi amabutho ayekwazi amabutho inkosi ethile ngesikhathi esithile kube iwona asungula umkhankaso othile mangabe kunesimo esithile sibuka la nanku amabutho ebhekana namangisi athi nje cha ngenyoni kayiphumuli mhlambe ukuthi bese siqhathanisa namabutho esikhathi samanje ukuthi wona iziphi inselelo noma izimpi angathiwa abhekene nazo kungacishe kube likhuni ukuqondisa kulokhu umntwana akushoyo ngoba impi nempi kwaZulu iphakwa iNgonyama sindazi kusho ukuthi-ke noma ikuphi iNgonyama engakubona kungahambi kahle uma isithe lokhu angikwemukeli yibutho kufanele bese libheka ukuthi ubani ophikisa iNgonyama isishilo abonakala lapho-ke amandla eNgonyama kodwa ngenzela ukuthi lapha kungabi kunenge ukuthi ibutho lingabona nje into bese liyithathelela cha kuyabikwa bese amandla ebutho liwathatha esihlalweni sobukhosi bakwaZulu kuthiwe cha maye seyiphakile okwandaba
akukho ingakho ihubo leNgonyama uShaka lithi uNdaba ngazidlizwe lonke Inkomo zamadoda. inkomo zamadoda Uma uma engahlasiphali. engahlasiphali Sindazi. ngoba noma babeyibona into esibacasulile sebeminyene Sebelinde nje ukuphakwa. engakabaphali Ngeke kwenzeke. yebo noma isibona ukuthi cha khona ngisho sebeshe enkosini ucetshwa bethi siyayicela impi Ezinye ziyasibalekela. kodwa mayengakasho iNgonyama ukuthi cha phezu kwabo kodwa mayesithe phezu kwabo noma ngabe ngathiwa kukuphi ngakho-ke umntwana uthinta into ebalulekile nina-ke enikhona manje Sindazi. umbuzo othi awube njalo wake bangibuza wona esandlwane ngathi leli butho elikhona kufanele lifunde yonke imikhakha yempilo Sindazi. abangene kwezolimo balime Mm. abangene ekubukeni ukuthi impi ethile yalwa kanjani kwakubangwana kodwa kakhulu baqikelele ukuthi ibutho kufanele umhlaba wakwaZulu lazi ukuthi ungowalo ngoba umhlaba weNgonyama akungenzeki noma yini emhlabeni weNgonyama nobani ngiyazenzele emhlabeni weNgonyama akube ukuthi konke okwenzekayo ibutho liyaqiniseka ukuthi hayi cha kusahamba kahle ngoba iNgonyama isenelisekile ngokuthi hayi ngathi ngo-2017 ngibuya le eNgilandi sihambe nomntana enkosi sikhishwe iNgonyama nebutho engathumntwana wayekhona kimi ngabuka ukuthi ngempela uZulu wayenzeni ukuthi azazi ubulawa esandlwane ezweni lakhe ngoba ngokwakwaZulu uma ngabe uzohlasela ngisho ngafike ngibulala uwo buzongihlasela icala lokuhlasela kodwa manje iNgonyama ucetshwa isithweswa amacala sekuze kwehliswe ngisho amandla ayo obukhosi konke nje njengoba namanje eyethu iNgonyama ayimenywa ko-United Nations ayimenywa o-AU ayimenywa ngisho ko-SADC ngokwesikhundla sayo kodwa ibihole isizwe singaka ngalokho bakulandelwa into eyenziwa ngamaNgisi phezu kwamangisi kuyiwona ayezosiqala konke lokho kufanele ukuthi ibutho lanamhlanje libuke izinto ezifana nalelo leli cala lenkosi ucetshwayo yayenzeni nokhokho bethu baze bazobulawa ezweni labo babedleni kabani kuliphi izwe konke lokho kuyibutho kufanele likubuke ngoba ububutho benu namhlanje akuyikho nje kuphela lokho esikhuluma ngakho kodwa kube ukuthi nifundile ubhekani ukuthi lapha ningehlulwa ngabanye abantu Kanjani? yini inkosi yenu kuthiwa hayi labo omswati nomshweshwe ngama-head of state enganathi iNgonyama i-head of state phela mayihola thina Zulu wonke Sibangaka. Hawu cha. isiphi isizwe singangayo akulungiswe konke lokho ibutha lihambe lihlukana akube khona ukuthi libamba kanjani kodwa kwakhiwe umbuso obukhosi bakwaZulu. Nanti ibutho Msindazwe lizwakala lihuba lithi uhulumeni akake suselo Natal kusale uZulu ngoba lelizwe elakwaZulu elesilo bese besho isilo esehlalweni mhlambe kungebe yini enye yemkhankaso ibutho esingathi ke mhlambe seliqale noma sigqugquzela ukuthi asiqale nanokuthi ke ukubuka izigameko ezimbi ezivela ebantwini okufuze ngabe basesigabeni sebutho njengolokhu okuthiwa ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokubulawa kwabo nezingane ukuthiwa ngesiZulu saphesheya i-gender based violence mhlambe qhazalini elingabanjwa yibutho ekulungiseni nasekubuyiseni uzinzo nesimilo kubantu nje nokwazi nokuhlalisana. Mageba nathi sonke ibutho akube ngumsebenzi walo ukubuka okungahambi kahle kodwa bese likhulekela ukulungisa. iNgonyama kithi ingubaba wesizwe ngeke ngasho njalo. Sindazi. Kwakufanele ngivele ukuthi abelungu baze bethe izwe lakwaZulu ngegama elithandwa yibo. Igama iNgonyama uShaka eyalinikeza lelizwe yathi kuKwaZulu
isizwe kwaba nguZulu. Ubani-ke lona osesetha umhlaba wengonyama ephikisana nengonyama. Nengonyama endala yayisikushilo ukuthi uNatali akasuswe. Kwaze kwaba khona impela ukuthi akube khona ukusayinwa ukuthi uma umntwana ethi nami ngiyavuma ukuthi angiyazi lento ukuthi yagciniswaphi. Yayisibuye-ke inyamalala ngakho ukuthi ubukhosi bakwaZulu abuyimele. Okufanele-ke kubukisiswe uhulumeni-ke nenza kahle ngoba nithi siyacela uhulumeni. Impela celani uhulumeni akuvume ukuthi cha lapha singuZulu kwela kwaZulu engonyameni uMisuZulu yilungelo lebutho, hayi ibutho kuphela noZulu wonke ngoba ingonyama yakusho lokhu isesandlwane entabeni engcwele, isesandlwane lapho uZulu ngoba khona eqopha umlando emhlabeni wonke jikelele. Asikho isizofanele ngabe izwi likaZulu abalilaleli. Akekho uhulumeni ofanele ngabe izwi likaZulu akalilaleli. Yingakho ingonyama endala yake yathi lapha beshawa abantu bokuhamba kuthiwa yiyo eyathi abashaye ikulandula lokho ngangikhona vele lapho yayingasho kodwa yathi bonke abantu banekubo umuntu nomuntu akabe nekubo. Kwaze-ke yafika lapha ithi khona izwi layo engicela ningalikholwa. Yathi uma ngabe yimi ebiphakwe yimi ngabe iSouth Africa ingumlotha ngoba isho uZulu ungemvimbe ukugcwala iy'ntaba zonke oba kukho lapha engekho khona. Ngakho-ke siyacela nje ukuthi uma icela impi kaZulu nengonyama icelile ukuthi cha akasuswe lona Natali ngesisale sibe nguZulu. Awuqine lowo mkhankaso emabuthweni. Nami ngiyalithanda lelo hubo ilapha kwasokhulu ingonyama isiphuma isiqeda umsebenzi wokugqoka inkosi yakwaMthiyane yathi cha ngicela nje ukukhishwa ngehubo elithi siyacela impela zalishaya insizwa yaze yayongena ey'motweni. Mhlawumbe-ke Msindazo ukubuka-ke lesi sihlava esikhona-ke lokhu kuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabesifazane ney'ngane, mhlawumbe chaza lini elingabanjwa yibutho kuleso simo? Leyo iyangihlupha ngoba iqala emakhaya. Msindazo. Bese-ke ngisuka-ke emakhaya bese ngithi-ke ibese iya kubo abantu abasha abangasafuni kwabona ukulawulwa. Umfana akalawulwe ekhaya, Msindazo. alawulwe esigodini yinduna yeyinsizwa uma kungumfana. Intombazana ilawulwe ekhaya, ilawulwe yigosa leyintombi esigodini. Umama akalawulwe ekhaya, alawulwe ibuholi bawomama ngoba ingonyama ekhotheme ihambe ivuselele lezi zigaba zontathu. Yibutho leyintombi imbali zesizwe, yibutho lomama isiphithiphithi, yabuya bethathela yathi oNomathemba ibona abama Nomathemba ba. Uma lemkhakha ingabambisana lesi simo singaqondiseka ngoba nomama uphunyukwa ingane yakhe noma ngentombazana kufanele asho ukuthi yena ubike wathini komama besigodi. Abakhani omama lakhani ibutho ezakhani intombi nentombi mayiphunyuke yaya laphana akuhluphekeke makuwukuthi lowo mfana wasekuthini ubambe nje ingane yomuntu inayo iphethe kahle ingekho laphaya embhiyozweni yalezi ndawo sekwaphuzwa kuzo utshwala zibizwa ngawonke amagama abanye bathi ngamathaveni kodwa ngiyajabula leli gama lengonyama ike yalisho yathi qabo ake kunciphe amathaveni okungenani kwande izindlu zamasonto lokhu okungenziwa. Uma ibutho nje lingathi laphaya emathaveni lithi qabo kusukela manje ngesikhathi esithile akungabi bikho umuntu osuke esela ngoba abantu bagcina sebethula umthetho ngokuphuza utshwala. Kubi khona ukuthi ibutho kuthiwa ilona eligila lemkhuba elihlukumezayo abesifazane elenza konke lokhu akufanele kube njalo kodwa akakuqine
abadidiyeli kuyini lezi yanduna asezenzele umdidiyeli ukuthi i-district inenduna ehlanganisayo akusabalale nje ibutho alehle phezulu lize liyothi nci esigodini nesigodi esifundazweni esenkosi ezweni lobukhosi bakwaZulu. Mhlawumbe sesiphetha nje Msindazwe wena kaMsushwane iliphi ibutho emlandweni ongathi nje mhlawumbe ilona elahlaba umxhwele kakhulu mhlawumbe ngesigameko esithile nje kafushane sesigoqo njengesigameko esinjani njake uyena eke ngithi nje mhlawumbe kukhona isigameko noma ngabe sempi elanqoba impi ethile noma isigameko esithile lapho lelo butho elaze la mhlawumbe lathesa uphaphele kwalokana ngokwenza kangcono lokho elakwenzile. manenge mageba ngoba nasesandlwane manenge amabutho akwazi ukunqoba kodwa lwaludume kakhulu ukhandampembe unqaka manje lwaduma kakhulu nangokuthi kwakuyibutho lelikhulu sekuyingonyama uDinizulu laba namandla ibutho likaFalaza njengoba kuzobe khona iHubert Nangesho isizwe lakwamkhiwane iliphi lele lingaphika noFalaza ngamabutho lawo nalo-ke lempokode bomvu mawuthi wasala sangena ngoyise yangena intanga yenkosi kwakusho impokode bomvu lempokode bomvu-ke isinqobile yebo-ke kubi ngoba yayisinqoba elwayedwa uZulu kodwa laphaya esikanekisweni lesi esilapha esimiswe laphaya cha uSuthu lwabachitha abelungu lwawachitha amangisi yena uFalaza enempokode bomvu. Siphethe ngokuthi-ke mbukeli ekhaya Zibuyinhlazane kufanele wazi ukuthi umuntu omfana nje akusikho ukuthi-ke uyovele nje avuke seyibutho kufanele asondele esigodlweni kufanele asondele emkhosini eqondene nokubuthwa kweyinsizwa nokubuthwa kwamabutho ukuze naye ayibize ngebutho. Sikhona-ke ukhona umkhosi obakhona njalo esigodlweni emashubeni omkhosi wokushwama umkhosi woselo lapho kusuke kuhlanganiswa khona ibutho ehlanganiswa khona izinsizwa ezincane esigqugquzela kakhulu-ke nje ngalolu hlelo ukuthi izinsizwa zisondele esigodlweni ukuze zikwazi ukuthi nazo zibambe iqhaza emabuthweni zishaye ifuba ziyigqaje ngokuthi zilibutho umuntu angathi uyibutho nje ehlezi ekhaya kubo egcekeni akaze aphume engayi futhi kuyokhonza endlunkulu. Asiphethe-ke ngokuthi-ke nabesiko sithokoze kakhulu ukuthi nisiphe indlebe siyazi ukuthi-ke nangokulandela nizophinde nisihlangabeze Zibuyinhlazane baliso nakamSushwane. Nami angithokoze wena wendlovu kumnandi ukuxoxa nomntwana ekhuluma ngento ayaziyo ngoba yonke imibuzo ayibuza imibuzo lena into ayaziyo nje bekhuluma amabutho nje usebuthweni naye kunengase kwenzile manenge ngisho amahubo neziqubulo asebeyiqopha bona njengebutho khona nje ngangilithanda bathi ihlushwa iyo le ndoda esakhe nayo maningi sithathe ngikhumbule eBloemfontein Msindase enkantolo enkulu awusithi ihlushwa iyo le ndoda esakhe nayo. Sithokoze nabesiko indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba-ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile ichithwa ingqondo endala ngakithi kwamalandela